hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sifune siy'thole ukuthi singobani thina. Sicela usitsheleke indlebe wena olandela leli page. Sisaqhubeka nayo uNkululeko. Mhlampe namhlanje mfowethu Lwelanga, ngithe angikuthinte usey'ntabeni emazweni ngodaba lukafezela oney'mpondo ngoba sake salithinta, kepha sangagxila kakhulu kulona ukuthi uyini uFezela Oney'mpondo uma sekuza kule zinto zenkanyamba kanye noFezela Oney'mpondo. Umehluko ukuphi lapho? Because abantu abaningi bazi ukuthi inkanyamba iyona enamandla kakhulu eyithi uma iphumile emanzini kusuka isiphepho, kuphephuka izindlu njalo njalo. Mhlawumbe ungasenzela yini umehluko phakathi kaFezela Oney'mpondo kanye nenkanyamba? Ngithe angikuthinte nje mfowethu noma usemazweni, ngikuthinte online, usicacisele ngalolu daba ngoba salithinta salishiya, sangabe sisagxila kulona. Uyini uFezela Oney'mpondo? Uyini uFezela Oney'mpondo? Iyini inkanyamba? Baba Mabhodla, ngiyathemba kuyaphileka nangakuwe baba. Hhayi nangakimi liyaphileka, alukho olubi. Thinte endabeni yalezi dalwa zombili baba Mabhodla okhuluma ngazo, okuwuFezela Oney'mpondo nenkanyamba. Abantu abaningi beke badideka kakhulu-ke, ngabona la kuma-episode adlule ukuthi abantu abaningi ngabona ukuthi basala bedidekile mayelana nendaba ethinta uFezela Wey'mpondo kanye nenkanyamba. Baba uMabhodla, asiqale kanje baba. uFezela Oney'mpondo isidalwa esingabonwa lesa ngamehlo enyama. Uma siphuma emanzini, isimo esidalwe siyiso imvelo noma indlela esibukeka ngayo ngokwemvelo. Uma nje uFezela Oney'mpondo baba uzothamela ilanga, ungaphuma ube inhlwathi. Uma uthanda uphume ube umuntu wesifazane. Uma uthanda futhi ungaphuma ube isimo se-dragon, uFezela Oney'mpondo. And futhi lesa sidalwa baba Mabhodla ayikho into esingakwazi ukuyishintsha siphenduke sibe yiso. Uma sithanda singaba umuntu. Sikwenzelani lokho? Senzela ukuthi sifihle lesimo esiyiso kahle kahle ngokwemvelo, ngoba isimo lesi siyiso ngokwemvelo meke wasibona uyafa nokufa. Baba Mabhodla, lesa sidalwa uma siyaphezulu emkhathini, ukuhamba kwaso kulingana kuhle komuntu osuke ekhanyisa ugesi. Uma ukhanyisa ugesi-ke baba, ukhanyisa kube kanye, awulindi ngisho isikhathi esingakanani. Naso-ke sinjalo-ke uma sisuka emanzini siya le phezulu. Abantu-ke baba uMabhodla abanomoya noma abanobizo lalesa sidalwa noma abanomoya walesa sidalwa bengamelwa yilesa sidalwa, bavamise baba Mabhodla ukuthi babe nenkinga yokuthi uma belele ebusuku njalo abanye babo baye baphaphame sebesemfuleni angazazi ukuthi ufike kanjani. So ngamanye amazwi ngizama ukuthi umuntu baba ona lesa sidalwa noma owengamela umoya walesa sidalwa, imvamisa yalabo bantu kuba yilaba bantu abavamise ukuthwasa phansi kwamanzi. Kuphinde kube yilaba bantu abanenkinga yokuthi njalo baphaphama besemanzini or emfuleni bangazazi ukuthi bafike kanjani. Nakhona ingqondo lapho ibuye ngoba nakho umuntu esesemfuleni. Izimo-ke lezo baba ezenzakalayo. Labantu abangamelwe ilo moya walesi sidalwa lesi okuthiwa uFezela Oney'mpondo. Lesa isidalwa esiseqopheleni eliphezulu ngoba bakhona nabantu abahambayo baba Mabhodla nabalandeli beyohlala phansi kwamanzi 3 months. Abanye bayahlala even ngisho neminyaka befundiswa ngolwazi olujulile olutholakala phansi ezizibeni nasemfuleni emkhulu ehlonishwayo. Labo bantu abanjalo-ke baba Mabhodla uma sebebuya lapha babuya sebenolwazi olujulile, sebeyiqonda impilo ukuthi kuyini ukuphila emhlabeni nokuthi impilo imayelana nani. Babuya sebenolwazi kodwa ekubuyeni kwabo ababi free, abakhululeki ngoba basindwa izinto abasuke benazo, ngoba lapha phansi kwamanzi kunemgilingwane eseqopheleni eliphezulu baba eyenzekalayo ngaphansi kwamanzi. Kunezinto abaye bezibone zenzeka lapha phansi kwamanzi okufanele ukuthi kugcine kube imfihlo yabo labo bantu baba abanjalo.
khona kuba khona ulwazi okufanele ukuthi balicobelele abantu belazi, ngoba abanye bayafundiswa ngisho iy'mpande phansi kwamanzi, iy'mpande ey'julile. Even ngoba lesa sidalwa siyakwazi ukwembatha abantu abanobizo lobungoma nabantu abanobizo lobunyanga. Kudiphenda kukuthi wena olwakho ubizo lisuke lulele kuphi. Makuwumoya wobungoma nakhona futhi liyakwazi ukuthi likwembathe, uthathe uhambe uyothwasiswa phansi kwamanzi. Umuntu onjalo-ke baba uMabhodla nabalandeli, umuntu ongamdingi ugobela. Ugobela wakhe ngamanye amazwi iyona ngqo ufezelo ney'mpondo lo engikhuluma ngawo, kuba yiwo ngqo ufezelo ney'mpondo lo engikhuluma ngawo. So ingakho-ke bamabhodla sinabelaphi la emhlabeni abahamba abanye bayothwasa phansi kwamanzi, bathwasiswa izalukazi ey'thile ngokwehlukana, ngokuba kudiphenda umuntu ngokohambo lwakhe. Ngoba lesa sidalwa sijule kakhulu, noma usungenile phansi kwamanzi angeke usibone sidle isimo esiyisona. Mase sikwembathile sangena kuwe lapha phansi kwamanzi, uzothi uma ufika uzofica imizi, ufice izalukazi okanye ufice amakhehla, okuyiwona asuke ezokuthwasisa, akufundiswe, akunike nolwazi lempilo. Lesa-ke baba isidalwa esikhulu kakhulu ngoba akukhulunywa kakhulu ngaso. Ngeke nginothise even ukuthi nakwimedia abanye abelaphi abakaze bakhulume ngaso, ngesimo sokuthi vele sijulile, akukhulunywa kakhulu ngaso. Isidalwa esiyayigqanyiswa kakhulu kuyaye kube yiyo inkanyamba, ngoba bakhona nabantu abangenwa umoya wenkanyamba. Imvamisa-ke yalabo bantu abanjalo noma iy'mpawu zabo baba nenkinga yokuphuma iy'nyembezi, and futhi bayashesha ukuthukuthela. Labantu abanobiza lokungenwa umoya wenkanyamba banenkinga yokuthi njalo angathi bangahlale bephuma iy'nyembezi emehlweni, omunye abe nolaka. Izinto-ke lezi eziyeke ziyenzeke-ke ngoba umoya lo wenkanyamba futhi ngeke zikufihle ukuthi nawo uwumoya futhi ojulile ngokwesawo isigaba, kodwa-ke ngokwegaba inkanyamba nofezelo ney'mpondo lezi idalwa azilingani, ngoba ufezelo ney'mponda usezingeni eliphezulu, amandla azo powerful kakhulu. Then mase kuzoba inkanyamba, nenkanyamba-ke bakhona abantu abanobizo lomkanyamba bangenwa umoya wenkanyamba, nabelaphi ngaba abelaphi kanjalo. Nakhona futhi kudiphenda ngokuthi umuntu uhambo lakhe luyisima esikanjani, yayibona loo nto. Kodwa nje bengithi angicacise kakhulu ngoba abantu abaningi ufezelo ney'mpondo ngesimo sokuthi lesa sidalwa akukaze kukhulunywe ngaso. Abelaphi abaningi-ke bahlale bekhuluma ngenkanyamba, so ingakho ngigxile kakhulu kulesi okucaciseni sona lesi ekuthiwa ufezelo ney'mpondo. Sibonga kakhulu ndoda amadoda ukuthi uke uchaze nje ukuthi yini ufezelo ney'mpondo, ngoba sake sathi sibambile i-conversation wayithinta lento kafezelo ney'mpondo, because abantu abaningi bazi lento yenhlwathi, bazi indaba yenkanyamba ukuthi umuntu uma eyothwasa ungenwa ile mimoya. So sibonga kakhulu ndoda amadoda. Mhlambe mawunaba nje kancane, kuyenzeka yini uthole ukuthi omunye ungenwa idlozi lenhlwathi, ngoba phela siye sibone abanye uma bebuye ezibeni babuye benqwambe iy'nhlwathi njalo njalo. Mhlawumbe ungake usithathe usibeke esithombeni kancane ukuthi ngaphandle kwafezelo ney'mpondo kanye nenkanyamba, ukhona yini umuntu ongenwa idlozi lenhlwathi? Injani impela baba, ikakhulukazi nasendulo bekunjalo. Iy'nyanga ebeziningi endulo, noma amathwasa, noma izangoma, noma izanosi zangempela zasendulo zazinjalo. Ey'ningi zayithwasa emanzini zibuye ney'nhlwathi, omunye abuye nayo ibe yinye, omunye aphume nazo zimbili zibe ntathu, kwakuya ngedlozi esuke limngenile. Injalo impela baba, yinto ekhona futhi nakulesi sikhathi sanamhlanje basekhona abantu abanobizo abaye babhekane nazo lezi zimo ey'njalo, ngoba nakhona futhi naye umuntu usuke engekho aware ukuthi njengoba eholelwa lapha emanzini yini azobuya nayo. Omunye kuyenzeka bayifikele kuye abantu abangasekho bamtshele ukuthi kunento ekufanele uhambe uyosilandela yona esizibeni, angabi aware. Omunye mhlawumbe usuke ese-aware, bayamtshela ukuthi uma ufika lokhu ozokufica laphana ungethuki. Izimo ezikhona impela lezo baba Mabhodla nezenzakalayo, izimo ezikhona nezenzakalayo impela. Zisekhona futhi ney'nyanga ezinjalo, kodwa-ke
Nanokuthi phela ngeke sikufihle kulesi sikhathi samanje ukuthi yebo zisekhona izangoma ezinjalo ney'nyanga ezazinjalo zisekhona, kodwa akuselula lula kona impela uma sesiveza iqiniso ukuy'thola, kodwa kona zisekhona abantu abanjalo bamabhodla ababe bengamelwe idlozi elihamba nesimo senhlwathi. Kanjalo kufana nobaba uKhekhekhe Mthethwa le koLwentundleni. Ngawubheka ngapha ngakuMandeni naye wayenjalo enaleso simo sedlozi elalinjalo njengoba nomuzi wakhe wawuney'nhlwathi. Izimo impela ezenzakalayo lezo kubantu abanobiza abaye bebhekane nazo. Izinto ezikhona impela kakhulu, omunye abuye nenhlwathi, omunye kuyenzeka ahambe abuye ney'mpande. Izinto ezikhona ezenzakalayo and futhi sikuveza futhi nokuthi eyi le nto yedlozi yona ijulile nalento yobizo, ngoba ekugcineni ngeke size sikufihle ukuthi idlozi likhona. Mhlawumbe abanye bangayibuza ukuthi idlozi likhona kanjani nale simo esikusona. Ngake ngakuveza-ke ukuthi idlozi lisekhona, especially amadlozi asenamandla ilawa asendulo. Amadlozi anamandla ngoba eyi ngihlale ngikuveza nokuthi la madlozi alesi sikhathi sanamuhla noma ahamba kulesi sikhathi sanamuhla anenkinga yokuthi ahamba awekho kwimvelo, a-disconnect-ile kwemvelo. Mayesengekho futhi esehambile emhlabeni asefika aba nenkinga ngale. Ngakucacisa futhi nokuthi amadlozi ethu lawa anamandla futhi asendulo wona ashawa yini ukuthi abanye noma kwabanye bethu noma kweminye imindeni singa-connect-i kahle nabo. Ingesimo sokuthi namhlanje sesaphatha iy'bhamu, abanye omkhulu bethu nokhokho bethu babulawa ngazo iy'bhamu. Yizo zonke izimo lezo eziye y'xoshe abantu abangasekho noma lawa amadlozi okuqala aye-powerful. Lawa amadlozi ayethi uma ebizwa enza izinto zenzeka. Lawa amadlozi ayethi uma enokubizo akuhambe nawe lolo hambo lobizo lakho, akubambe ngesandla until uze uphothule. Izinto baba amabhodla ezikhona lezo and futhi ezijule ngendlela eyisimanga ngoba eyi bakhona futhi nabantu abasanamadlozi a-strong abathi uma bekhuluma kwenzeka izinto. Sibonga kakhulu Qhawe Lamaqhawe, sibonga kakhulu Ndoda Madoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona, siyathokoza.